Nginibingelele ngane zakwethu, kuyaphileka lapha? Ngiyaphila mina bafowethu, yabona. Hayi bafowethu, ngithi asiphinde sithi ukushara nje kancane izwi lenkosi lapha kwiZaga chapter 13 verse 24, yabo, chapter 13 verse 24, yabona. Ngifuna nje sithi ukushara kancane izwi nje lapha, izwi lenkosi. So lokhu nje sishara kancane kancane, akujahwe indawo, sizohamba nje kancane kancane, yabona. Proverbs chapter 13 verse 24, yabona. Okay, ngizolifunda nje ngesiZulu vele, ha. Okay, lalithi oyeka uswazi uyazonda indodana yakhe, kepha oyithandayo uyayiyala ngesineke. Ngiphinde futhi, lithi oyeka uswazi uyazonda indodana yakhe, kepha oyithandayo uyayiyala ngesineke. Okay, ngane zakwethu, siphila emhlabeni eSouth Africa, sinamalungelo, yabo. ORamaphosa nabo bonke laba basinika amalungelo, yabona. Nathi kuJesu Kristu, njengoba sikholwa uJesu Kristu, ingane zakwethu, leli verse leli ngilifundela umuntu omzalwane nomuntu nje ophila bakwethu emhlabeni, njengoba siphila nje emhlabeni, ngathi abawukwasindiswa ngane yakwethu. uNkulunkulu nathi usinikeza ilungelo singabantu bafethu emhlabeni ukuthi ingane mawuyizala, ingane mawuyizala udinga ukuthi uyishaye noma uyilaye, uyabona, uyikhuze ngokuthi uyishaya, yabona. Hayi ushaya lokho kuhlukunyezwa. Thina eNatali-ke sashaye sibeke idolo entanyeni eNatali, thina esikhulele emakhaya, yabona, ngalezi zakhathi zale emuva, yabona. Wawushaya uze ubekwe idolo la entanyeni, yabo. Mawukhona ayini eziko, kukhona ibhodo, awushaya ngisho nangebhodo mawunile, yabona, wenza into e-wrong, yabo. Lokho sashaya sakuhlukunyezwa-ke thina emakhaya. Iy'tswebhu lezi, itswebhu, ushaya izinqa, ushaya ngamakhakhazi izinqa, yabo. Kodwa-ke no, hhayi ukushaya ngokuhlukumeza, kodwa nje ingane mawuyithanda. Leli verse leli lisho kanjalo, iZaga chapter 13 verse 24, lisho kanjalo, lithi oyeka uswazi uyazonda indodana yakho. Kuchaza ukuthi ingane yakho uma ungayishaya, uyiyeke, ungayishaya, ungayikhuzi, yabona. Ngoba ukushaya ingane kahle kahle kuyikhuza, awuyishaya ngokuhlukumeza, uyishaye njengabe i-discipline, ukuthi wena kumele wenze kahle, mhlawumbe ingane ibuye ebusuku, yabo, ushaye utitinye lapho, ushaye inqala lezi, yabona. Lithi-ke izwi lenkosi, mawuyiyeka ingane yakho ungayenzi lutho, uvele nje uyivalele umlomo wakho, uvele nje uthule ulalele oRamaphosa, njengoba besinika lamalungelo la ukuthi ingane singayenzi lutho. La uNkulunkulu usinike ilungelo lethu, kuyilungelo lakho uma umzali nje unengane yakho, uyabona, ukuthi ingane uyidiscipline ngokuthi uyishaye, yabona, ngoba lithi uma ungayishaya uyayizonda. Ingakho njengamanje sizelwe iy'ngane ey'gcwele ey'tradini, okay, sibabiza ngonyawo phela izingane zilele esitradini, nabantu abangafuni ukuyohlala emakubo, ngenxa yokuthi ingane ey'khule engashayiwe, ingaqondisiwe igwegwe, njengoba ngisho thina eNatali beshaya sibekwe idolo la entanyeni, yabo. So ingane zakwethu kubalulekile nje ukuthi ingane yakho mfowethu, uma unengane, ingane discipline ngokuthi uyishaye, uyabona, ungayishayi ngokuyizonda, uyishaye kodwa ngothando, uyabona, ngoba lithi izwi lenkosi, kepha oyithandayo uyayilaya ngesineke, lithi uyayilaya ngesineke. Le gama lokulaya, ulimi labaprofethi luchaza kahle kahle uyayishaya, uyabona, uyidiscipline ngesineke, uyabona. Lize lithi ngesineke, hayi mhlawumbe uthi ushaya ngendluzu, ukuthi ingane usuyishaya ngenqindi uyikhipha izinyo, or uyishaya uyayiklinya, no, awuyishayi ngokuyiklinya nangokuyihlukumeza, yabona. Lithi uyayiyala ngesineke, yabona, ukuchaza ukuthi kahle uyayishaya ingane, uyidiscipline. So ngizamnandi, kuyilungelo lethu ingane zakwethu, siyabona amalungelo esiwanikwe labo president abasiphethe, nawo-ke lama-constitution, abantu abashaya imithetho ye-constitution, but uNkulunkulu nathi usinike ilungelo singabantwana bakhe, noma singabantu emhlabeni, ukuthi ingane uyayishaya ukuze ingane ukhulise, ungazali umdlwembe wengane, yabona. Ngoba into izizale iy'ngane njengoba y'gcwele iy'tradi nje, zidla ama-drugs, ziyonke lento, ingalaleli, ibaleka emakhaya, because vele ayilayiwe, njengoba lisho iBhayibheli, ingane sethu asiyilaya, yabona. Ngiyabonga kakhulu ingane zakwethu, nibe nosuku oluhle, yabo, kodwa nje bengithi angizama ukuthi kuthinta leli verse, yabona. Proverbs chapter 23 verse 13.